Sasa lelembe nikosa kula sunje. Tina sasa lelembe nikosa kula sunje. Tina sasa lelembe nikosa kula sunje. Bapange pamo, Omkulo bapange pamo, Ubani wele, Obaba bapange pamo, Omkulo bapange pamo, Ubani wele. Sanibonani South Africa obingelelayo umarketing empokalanga phasi emzimkhulu South Coast la maphela nyawo madoda ngizona ukuthulela umsebenzi wami lapha ongange-EP lo msebenzi ngiwenze ngokukhulu ukuzikhandla nangokukhulu ukuzethemba mina-ke ngiyinhliziyo ezethembayo ikakhulukazi makukhona ongikwenzayo ekuthiwa ngaphakathi ngikwenzela abantu ile EP lena inengoma eziyisikhombisa 7 isihloko sayo isithunywa niyezwa njengoba nizwa ukuthi kwayisihloko sayo sinomunye umlayezo ojulile omunye umuntu uzoyibuza ukuthi isithunywa sengoma kanjani na ngiyema lapho okuzwe ngizokucela kakhulu kini support nothando nokwamukeleka ngezandla ezimhlophe ku-Facebook ipage lami olufunayo ongalisesha lithi ezikamakhethi akekho INI langa gcineni ine-AE sibongo lesikalanga inombolo yocingo engitholakala kuyona 076 506 8561 ngiyabonga kakhulu. Mantombazane nayishonsa pithula vo Mantombazane nayishonsa piuthando Jengobe sejola nendia Uyasebenza